Usually true fella ba mitja mapena Other this world dera bakena Back at the day si Joe Osa tumile kavela Many men ba pala go shela Playboy ke betwa ka pendlena Ke tswere meshe go shota matlera Breakfast cherry ya mo rapper Kinyaga man I'm too fun Me and Mesh we run Sauda you coming Kinyaga man I'm too fun So mabade nje sibuze nje ukuthi since niyini nje nisaphile emhlabeni ngiyaphila vela ku Club Finlands Nyana ngizokufuna 50k big boss okay it depends ukuthi yena ulethani Daphne mina ngingawuni if nayo uyaspana awusebenzisa ukuthi uletha ufunche Daphne abantu bathi qephele etafuleni laba like wana vele bisathi qephele lento ufuna ukuthi mezokuvakashela ibe yinhle angithola mihambe estradeni bathi 9 zaza kaVTs angithola so kumele maintain lokho baba ufuna ukuba muhle ngemali yami baba umuhle ukuba izina bengekho inkinga ezinye izinto ne uyazokhetha kanjani i-duty yabazali yeah true man akumelanga wena as i-boyfriend uzoba baba wakhe manje fatherless behavior fatherless behavior akaw eyikhundeni ngitshela wena babali inhlanhla yakhe ngithi ufuna wena muzwa naye ma-outing inhle angithola yona fele bangagaya imali kube 60 rand ukuthi uyogcina independent pay 60 ukuthi ichina independent pay iphume endaweni like ngizwe ayengithe kuye ngokusikhuluma ngemali so wena umuntu akumenza agoma frontal no ngiyafunda okay what if kwa mina kangina 19 dala kasiya ngisengecherry ifrontal wow yabuma 25k baba amazipho 100 rand kuphi uwafaka kulabantu bakhona yabaza bocheck at least bethu umise salon ukhiphe 30 rand bamgezile wena uyobona after kusipoza what then yeah usoka uzomane relax icala kancane yiphi qala ngama-100 yamjwayeza exactly mawungasena mali lana sekafuna imali kumele mntwana yami usithole ichero independent true boy man kwana ube independent nawe nje afani ngiyasithola samdesiya ba independent ufunishwa baba lo independent akubheke nokubheka mara miss independent no it took kumele nibe nama goals ayi ukuthi yena athembele mara independent athina amanga wena mawumjida moya ukudela kumele usazi isithombe sakho khulume naye grand mfethu ngiyakafune next ku independent mina nzaba ngikaphendula mina ngithi inhlanhla yakho ufuna ukuthi ibe yihle ngasonke isikhathi angithi ngeke uyiposte ihlibilizi ikhanda waposta intombazane iposte lanto mara ngithi umzalo wakhe kumele amushe imali yokuchina akamphanga lela ntona makamphanga ne but wena ufuna aze kuwe uzoblomana mara ngithi le situation uqala wa intombazane yami azange akwazi ukuafford imali lapho ungamnika ke cabanga kuwe ikhiphile kilona kokuqala ikefana la wenza ngiyithemba awuthembi ngani ngiyithembe phangwentsayisa yami mangalethe oh ngiyalithemba badloku singenza insize yami iwe muhle izobona unkosi khona umpazi kampejobwe yabo sajibheke nakhona ngona afike ngitshisa ya depend nakhona ukuthi like uchero wakho like yangso like uchero wakho vele uchero yebo ma oya so far boy yekhen but now yeah so far yekhen oh man so far so good so far so good so ujali kune possibility down the line hayi ashashutha khemile sikhasikayela ngosikala lesibuni ethi hayi lo makabhayisa lo mntwana niyangena yabo kaso xa ngisube ngawa kahle ngishanga amasayida akhe ngiyena vela kwazi themba What? Bro, what are you talking about, man? asiyeke feel asiphume la me why did I do dog I didn't do anything mina my friend I just stated that this bro is waiting for you to leave there so far so good. Okay, it's really I see my mistake feel it was so far feel mara ba feel asrelate ngiyakudlela like ever in my life wokaphana emakhuleni zosho kahle wena hey
So far so good. Ngekuthi ukwenzani manje? Ujaba afaza abantu banyonyoba. He manyonyoba. So mina qomthi futhi angazi insayela yami promile namachita ngiyenze Hush. Shoba nje ba. Nangiphuma isale nawe home nayo buy flavor. Hambi 1 hour. Isale nawe home. As I mean the first move yabo. Yeah. Ubame nje ithama man. Simple akumelanga ngaze Khuluma ngensayela njani? Yeah, isitoko sakho like imama isitoko Like umuntu ofuna ukuphila naye. yeah Ah boy ngiyekhlele boy. Ngavele ngizokuwesa. okay you can try it It's fair, it's fair. Abantu kuphuma la. Apha ngeke mizibinyane isifebe mfana. It's fair. Ngeke. Ngeke isifebe sekufike embushe mina like isifebe. ingani kabani? Ufuna kuphindisile Ubaba muphi lo vumayo? ufuna kuphindisile usho kanjalo. Yini? Awutsheni context ngibulele boy shark isifebe. Ngisifikela nje. Yeah, ngizokutshela ngithi mina after ukuthi khamba. Angitshela after Elebheke embulweni le ubheke lezi ezishova kanje uthi yabushoka isifebe azibambi azibambi so with relationship yabo maybe 3 months lapho elisondela insayeza yami bamba Etavele lempendulo leka. ngiyabuza ukuthi wena uzoyenzani umuntu uzobona i-erection izoqina umntolo fisi Isizo somkhona. la lokho Athuleka ke akutshela. Ngiyekutshela like ngiyengidlele. bafethu siXhosa lesi engisikhulumayo bozozinyenge ngikiyele kiyele uyakya so ngamyekela nje. Ngamyekela. hayi mina futhi kanje Emakathini siyazi vele. Cela wangibamba ithanga nje sisicede mobuye Emakathini siyazi vele. Yabo ngisho emakathini. uqala bolethe isitoko sakho kumachi Exactly but yeah sure umjwayeza ngabo. Yabo. Yena team made yabo. baba ucela ngibamba ithanga futhi into yazebhidala Shini makuyi 4 years bajwala. Bamthanga mshayi. yo Baba. eka ulochirena bekumele abilo yakhe ngangithola But wena ke. kama sofuna uniya Wena incane kunovetisa okuloyal kanjani? Mara okay. wenza kanjani Wena kunovetisa okuloyal kanjani? bheka ne sharp lo mntwana kuze yena avume ukuthi angibamba ithanga shuthi uqaka mdenki kwayena akazithanda untombazane ngeke ngithi isifebe akazithanda ngangithola mina Uzimile ifintsha yakho. baba yena uchiro wayavumile Wena wayuvuma. lalela What if gay? ngiyamdlela ngimdleli shuthi makakanje kanje uyofina adliwe ngaphandle Sure, ngangithola mina ungaphandle ani phakathi eshidini. igama ladliwe yimi ukangamdlela igama Wow. ika inteka uthi kangidlile lapha yabo Angingumtshela yazi. Soyithi usaza ngeke ngumtshela. ngathi shiva nje une-stress note po wami le mina ngamudla nebhadi ngaqala ngifone ngithi ekaw lesakho mani kaw isabheda kaw singishaya ushaye naye bese siphuma kuzo Ngumtshela ado before somdlini. hayi cha bese kuqala mangibona ukuthi ithanga la ngishaya ngiyophuza amanzi ngimfone ekaw umuntu la nyanyoka mina manje Space sho viva. Ngumtshela ado before somdlini. Before. Space le. Sakazi bakathini. Viva. Mama ngumtshela. Tengisho. after akutshela before phela ngiyeke urequest uzoya endlini uzomkhipha ungathi request ke hayi ngeke Nah make awazi. uzobilelo mufika sithi umnyaka ndoduyaza amasande akhaya Asakhala amasound yenzani media yakho vele. emfethu yona ngithi ivumelene ngoba emfethu wangibamba ithanga Impintsha yakho betiza. Mhlabe No, media. man, Umazi ma 4 What 5 if you 6 plan years. ukuthi angixabanise? Sure vele then what then? ukayena mina angaweli lokho ke Mina ngakwadi Now wena why wena Ngilanga umile umshaya. so umuntu akasinto eshoyo ukuthi eh. emakathini with media makumele ngikwadi mina. Ka- Into eshoyo le. the question was makakubeka isandla ithangeni Angeke mfana. yangizo Angeke. It's that simple. tshela kasibamba Shayisana. Makathini vele. Pull the seat. asibeke la bheka uzithude amasisho amavanga Shaka ngixabene what then ngemedia iseko. Asisho bisala. selungise Angeke salunguseke le. Angeke sali over Ushaye 30 betista. minutes. fine Uzoshana. Angeke salungiseke mfana. So udlule yami. you never know You never know makathini angeke mfana angeke. eka apha Lapha kwenzakalani? apha
Surely ihlala khona ya but angeke mfana manje. Hey. Yona. But if it wasn't for abangani bami, what would umsotra be? Ingilo sizami zanyenza umuntu ebantwini. Right when I thought uNkulunkulu ukhohliwe ngami, akana ndaba ngami, ngagive up nami. If it wasn't